Intatheli yezindaba ze-SABC Ayanda Mhlongo ilandela umengameli wezwe njengoba eseClermont eyobona umonakalo owenziwe izikhukhula nokubhonga nje emswaneni emndenini elahlekelwe. Ayanda, sibone umunyu emzini wokuqala ovakashelwe umengameli. Uthini umphakathi ngokufika kwakhe ezoqinisa idolo? Ngibingelele nakuba bukele emakhaya. Yebo isimo sinzima kakhulu nesibhlungu esithesa sibona lapha endaweni yaseClermont. Akuyona yodwa ke nqolo indawo la abantu abalahlekelwe izihlobo zabo njengoba sazi ukuthi babalelwa ku59 abantu asebethe badlule emhlabeni, kanti ke ngokusho kwesiphathimandla leso sibalo singase sinyuke nabantu ke futhi abasale dengwane inkulungwane zabantu imizi yabo egugulekile okuyimanje abawondinga Thebeni abangazi ukuthi bazohlanganisa ini nani. Ekseni ke nje obusushila umongameli uqale khona lapha endaweni yaseClermont nala ebezoqinisa khona umndeni ezokhalisa umndeni nezothula ke usizo uhulumeni azothi awunikeze lwamndeni kanye nomphakathi. Akuwona wodwa lwamndeni osenkingeni. Sithema sihamba nje kule ndawo sabona abantu basele dengwane imizi igugulekile. Umongameli usushilo ke washo wathi bazoletha usizo okubaleka kakhulu kokuqalo ukuthi ukudla, ingubo zokugqoka, oblanketi, ebese ke abantu laba baseyindaweni ezingozi, abantu abakhele imfula bazobe sebesuswa ke beyiswa endaweni eziphephile njengamahholo nezinye indawo enkulu nezikole laba zokwazi khona ukuthi bakhosele kulezi insuku. Uhulumeni asazama ukuthola ezinye indawo ezingcono laba zokwazi ukuthi bayobekwa khona. Okwamanje ke sisisendaweni yaseNtuzuma besazi ukuthi umongameli uqale eClermont wasuka lapho ezoyelindelani, bese suka elindelani ke beseza la endaweni yaseNtuzuma nakhona azobheka khona umonakalo kulesi sikole esikusona nje la ebhekisisa eNtuzuma yendawo la umphakathi olahlekelwe yikho konke nemizi obekwe khona okwesikhashana. Uzobe sekhulumisana nabo kumongameli ukusho ukuthi yini usizo uhulumeni azothi alithumele kubantu abakhahlazimezekile la esifundazweni saKwaZulu-Natal noqolo. Sibonge ku Ayanda Mhlongo ubesibikela eseClermont eThekwini.